Singomakhanya sesithatha isinqumo sokuthi khumu kulento yokuthukana nani. Asisathuki umuntu manje. Akekho nje. Inhlamba nje sihlukene nayo for good. Awusobuye uphinde ngikhipha nelilodwa izwe libabayo ngomlomo wami. Inhlamba nje awusobuye uphinde ungizwe ngithuka. Zingane zakwethu seningaba kwethu nonke nina ngomakhanya. Phinde nje ngithuka inhlamba ngicela nalabo abebe enjoy inhlamba bangixolele nje. Phinde ngithuka inhlamba. Ekseni ngenze ivideo la ngathuka amakwelekwele. Bekuyivideo yokugcina ngci. Kodwa ngixolisi kuwo wonke umuntu esengake ngamthuka, angixolisi nje sidalo. Kuwo wonke umuntu ebengisamthukile angixolisi. Lezo nhlamba enganithuka ngazo zigcineni lapho ngakunina. Ya. Angisezothuka muntu, ayisekho futhi enye inhlamba engizoyi-eda kulesi enganithuka ngayo. Salani senibamba lezo nje, ziphelile manje inhlamba. Nami angisenazo inhlamba, ngikhathele ukunithuka, sengiyekile nje. Ya, sengiyekile phela sengusomabhizinisi manje na. Sekumele kushintshe nendlela engiyiphatha ngayo nako social media la. Ngigeze yonke into, ngigeze. Namavideo lawo enhlamba kusamele ngiwaseshe wonke nje, ngiwadelete wonke. Kwelami ipage ayosala-ke emapagini enu ngoba benihlezi ningidownloada njalo ningidownloada. Anginandaba-ke naloko ngekho epagini lami. Kodwa nje ngifuna ukuniklina nje nonke nje nisuke kimi. Ngeke ngisayithuka nje inhlamba. Angibongeke ithuba. A few moments later. Njoba ningibona nje ngibuya kwi-meeting neziphathimandla zelakho. La bengiyoyitshela khona ukuthi uyabona singomakhanya. Inhlamba nokuthukana sesakuyeka. Siyekile inhlamba, sikiyekile ukuthukana. Futhi iziphathimandla zezwe ezinjengesilo kanye noShembe sayeka ukubathuka. Bengayitshela iziphathimandla zelakho ukuthi mina sangayiyeka complete inhlamba. Kodwa amalebe ngeke ngikwazi ukwabekezelela. Imsunu namagolo ngeke ngikwazi ukwabekezelela. So uma ngabe ikhona imsunyana namagolwana akhona acashile la kwilakho. Njoba sekufike thina ke singomakhanya, lezo nhlunyana lezo kumele zisuke iphume iphele ngoba akuyona indawo ye-corruption le. Akuyona indawo yokunukisa ihlama namasemba le. Ngizonisebenzela ngenkani zinja, ngizonisebenzela nithanda ningathandi. Mina ngumfoka amakhanya kanye nelakho sizonisebenzela noze ninuka isihlama sinisebenzela. Emsebenzini nina ningasebenzi, nina nidla imbuya ngothi, sizonifaka ngenkani emakhampanini nisebenze. Niyezwa bo driver, nani ma security, nani ngisho othisha, ngisho odokotela abahlela abangasebenzi, abaqualifya sizobafaka by force. Ileyo nto kade siyoyixoxa neziphathimandla ukuthi sizosebenza by force. Uyabona mangabe khona abantu abazolinga mhlawumbe ukumelana nathi silakho, uma ngabe khona nje abazozama ukuthi bamelane nathi noma ingayiphi indlela, kumele bazo ukuthi imsunyoni nizulelwa amanqa. Mina ngisayithuka inhlamba, kodwa lokho engikwenza njengamanje ngiyavalelisa enhlambeni. Ngiyavalelisa ngithi bye bye, ngiyibeka phansi induku zenhlamba.
Angisayithuki inhlobo inhlamba mina sengiphethe kahle ngumzalwane ngiyasonta ngumsunu nje uyabo kodwa ngifuna ukunitshela ukuthi sizosebenza nelakho niyathanda nithandi nina ama South African nizongena einkampanini nizosebenza zidla nizoyeka ukudla imbuya ngothi ikati lolala eziko sizolisusa ikati eziko nina nizosebenza nina ikuta nizoyidriver nina niyodeliver isema trucking nizongena nina niyosebenza niyodriver ama truck isema farming nizongena nina niyoba ama general worker khona lapha sikhiphe ikwerekwere sifake nina besikulow meeting ike namhlanje na eyokuzocaciselana ukuthi siyasebenza noma sinwayihlama kwacaca ukuthi asinazi ihlama zokunwaywa siyasebenza sizosebenza ke ema-hostel asiyeza ema-hostel awunandawo ekuzothiwe IFP amasimba yona leyo sizongena ema-hostel siyolanda iy'nsizwa ey'lala ngaphansi kwembhede laphana ey'ngasebenzi ey'mbambile sizongena siyoy'vundulula lezo nsizwa siyoy'faka emafemini ziyosebenza nazo ixosha ikati eziko zibeka isinkwa ematafuleni oyise uzosetshenzwa indaba yokudlala akukho la ngeke singene khona zonke insizwa wethu zosebenza hayi indaba yokudlala intokazi ezethu osisi bethu sizosebenza bafowethu kodwa mandakwa nizonya kade